Iphupho lakhe lokuba usonhlala kahle ilona elimgcine esesikoleni iminyaka eyi12. Yize bebhekene nezingqinamba, uNokubonga uphuma emndenini obayishiyagalolunye kubo. Bebonke bahlala endlini yomxhaso enamagumbi amabili nje. Lokhu kwenze kwanzima nokuthi akwazi nokufunda ngendlela efanele. I was waiting for them to sleep. When they slept at 10 o'clock, I wake up. I sleep with them. And then at 10 o'clock, I wake up and study. Ngenxa yesisindo somzimba wakhe uNokubonga ubengakwazi ngisho ukuthola izimoto zokuya esikoleni. The taxi drivers were saying that I'm big. I'm going to pay for two people because I'm big when they leave me when I don't want to do that. Efika esikoleni le ntombazane eneminyaka engama23 yathola ukuthi ayeneli nakhona emadeskini esikole. I was using teacher's desk and a big table to sit on it to feel comfortable. Uthisha wakhe umncome kakhulu ngokukhulu ukuzimisela. She cope as usual, she do everything as usual, and she is capable of doing things. She never say, no, I'm fat, even if she's going to the physical ed. She's just doing things normally. Yize uNokubonga ethukile, kodwa ujabule kakhulu ngokuba yingxenye yethimba labafundi bonyaka 2014 elizokuya ezigungweni zemfundo ephakeme kulonyaka.